Hey ngani zakuthi kusuke qinisile uma kuthiwa ipolitiki ingumdlalo wamaxoki. Kusuke ngaqanjwa mangabe kusho njalo ukuthi ipolitiki iwumdlalo nje wamaxoki. Yazi ipolitiki ngathi ungathi ukuphuma kancane kuyo ube ngaphandle. Lapho likhona isayidi uzokwazi ukulithola nokulibona yabona. Ngoba ngeke uzulubone mangabe ipolitiki ukuyo ngaphakathi. Kodwa mawuphumile kwipolitiki khona into ezinye uzokwazi ukuthi uzibone ngoba ngeke uzokwazi ukuzibona mangabe ungaphakathi. Kunombango okhona lapha kwi-IFP kaBaba uHlabisa noBaba uNtuli. Lo mbango wabo lo ngahlangana ngami nevideo ma ku Facebook ngisazi ekade ithi ubaba lo Mphemba ufuna ucampaign ngama resources yabona ngoba nje upremier nje usenzisa lo power leyo ukucampaigna kwi-IFP njengoba phela kukhona umbango between bona obayi2. So leyanto leyana ke vele kumele ubaba uHlabisa bamshaye uNtuli ngeke bamshaya ngayo. noNtuli futhi naye kumele futhi naye bamshaye futhi ngendlela bangamshaya ngayo. Sekuqhamuka iNFP ngendlela eqhamuke ngayo, yes kuyiqiniso futhi ukuthi umkhonto wesizwe iwona obekumele uphathe kwaZulu Natal. Into leyo nje iANC yaziyo, iIFP yaziyo, iEFF yaziyo, iDA yaziyo, iNFP yaziyo ukuthi umkhonto wesizwe iwona vele ebekumele uphathe ekufunza ube uphethe kwaZulu Natal. Kodwa ke indlela nobuxoko kwenzeka ngayo kwagcina kuphetheke bona indlela abaphethe ngayo yabo. Kodwa ikhona lento engathi ncam yabona. iNFP njengamanje indlela esiphakama ngayo esiseka ngayo umkhonto wesizwe sekungathi iNFP ayikaze ize ibe nengxoxo before nomkhonto wesizwe yayise rejecta into ekaqhamuka nomkhonto wesizwe yangena kwiGPU. Njengamanje lento ikabili ke kungenzeka ukuthi iNFP lento eyibona manje ngeIFP nangeANC kungenzeka yokuthi mhlambe ke isithe mayibuka yabona ukuthi mhlambe yenza iphutha eqaleni ekutheni ingasebenzisani neMK. Kungenzeka futhi ukuthi yonke lento eyenziwa iNFP njengamanje mhlambe nayo futhi iyasebenziseka ohlangothini ngaBaba uHlabisa. Kungenzeka futhi nalokho yabona. So ngangijexeleni mina khona ezinye izinto ongeke uzukwazi ukuzibona uma ngabe usengaphakathi kwipolitiki, kodwa once uphuma kwipolitiki khona izinto ezinye okwazi ukuzibona ubone ukuthi okay la yabona la yabona. Kuvele umkhonto wesizwe iwona kahle kahle yabona ekufunza ube uphethe iKZN. Kodwa indlela njengamanje iNFP eqhamuka ngayo yabona, yes yona iza nento enhle yokuthi iMK ayibuyele ngoba vele iyona vele okumele vele iphathe. Kodwa ibuye ithuso ukuthi awusetshenziswa yini NFP obaba ngala oHlabisa beIFP ngoba beshaya ubaba ngala uNtuli yabona. So ukubeke kuyangami mhlambe ke nje kuthiwa kuyangami kukhoma kuthiwa khoma wena ngokwakho kuthiwa unga-advisor lezi inkunzi lezi zizwane yabona njengamanje uMphemba bese kumele ahlakaniphe la uMphemba losikhuluma iqiniso. Bese kumele uMphemba vele ahlakaniphe avele uMphemba vele aqenuka athi uMphemba hayi thina siyasebenzisana manje neMK yebo, cause njengamanje into engaseva lamaqembu la wakhona kwaZulu Natal iqembu elingayicommita ekutheni lona nomkhonto wesizwe liyasebenzelana. Iqiniso lelo ngiyazi ukuthi abanye bempela babone bengene kwiGPU la khona babona bengena umkhonto ungaphathile bacabanga ukuthi mhlambe ungaphathi komkhonto wesizwe bona bazophatha forever yabo. So njengamanje
ukuhlakanipha ekumele kusebenze akukona ukuthi njengamanje ube umuntu osebenzela abantu abathize. Uma i-IFP ingavuka kusasa ithi yona njengamanje be-IFP bayosebenzisana nomkhonto wesizwe, ngiyakutshela mina ukuthi leyo nto leyo bangavuka kusasa bayiphathe i-KZN kumkhonto wesizwe ne-IFP babelane ngomasipala abafuna ukubayana ngabo nangeyikhundla abafuna ukubana ngayo. Uma futhi i-ANC ifuna nayo yaKwaZulu Natal ivuka futhi nayo kusasa ithi nayo no thina siyafuna thina ukusebenzisana ne-MK KwaZulu Natal, nakhona futhi lokungenzeka ngoba kusengenzeka noma yini. Kodwa lento ane-NFP nginako kuyijabulela, kodwa ngiphinde futhi ngithi akubona abantu ongabethemba. Lento ngisho ngiyazi ukuthi ke isiyokwenza naba bomkhonto wesizwe bayibuke ngenye indlela. Umuntu ongakwazi ukuba nomgogodla, ongakwazi ukuma entweni eyi-1, engakwazi ukukholelwa entweni akholelwa kuyo, oxhumaxhumayo, uyingozi kakhulu lo muntu loyo. Asithi-ke i-NFP njengamanje ayenzi kahle. I-NFP njengamanje I think enza kahle kakhulu. Iy'nqumo zayo ake sithembe ukuthi akukho la zisetshenziswa khona ngendlela e-wrong.